Maye. Akumanga, inganekwane, imbudane yodwa. Bheka lesi sixhumanisi link ku-TikTok ngawakho uzizwele amanga. Bafowethu ezikaMthaniya ecosystem. UMalema uthi. Salwa noZuma kodwa. U-Eskom wawusebenza. Amanga lawo. Ama-comrades ayezitika ngamathenda. UZuma akazange azihoxise lezo zinkontileka ezihlala ziluhlaza zabelungu esikhathini sakhe. Kodwa wathola isiqeshana sakhe sekhekhe ngamagupta. UZuma akazange aphenye uGlencoe noCyril ngezinkontileka zokunikezela amalahle ngemali ephezulu. U-Denel wawusebenza. Amanga futhi. U-Denel wayeguqe ngamadolo, kubheda. UZuma akazange abeke imiyalo yokuxhasa leli bhizinisi. Wavumela izinombolo zamasosha zinciphiswe futhi amandla awo ehla. Umngcele wavuleleka wathi gengelezi. Amabhanoyi ayesebenza. Amanga futhi. Amabhanoyi aqothuka bentshontsha. Kwakuyisitolo sespaza sama-comrade ukuzicebisa nosomabhizinisi. Akazange aphenya ngezinkontileka namathenda adulayo. Yizwa kahle mphakathi we-ecosystem. Amabhizinisi amahle ombuso lawa. Kodwa asetshenziselwa ukuphanga imali yombuso. Labantu benza umonakalo kudala. Isizwe siyagula futhi sikhathele yibo. Bakholelwa ukuthi ipropaganda yabo izophazamisa izingqondo zethu. Ngeke. Lesi sizukulwane sidinga ukubhekana nezigwebo zabo noma bathatha umhlalaphansi. Lesi isikhathi sokuthi basuke baphele phambi kwethu. Vota ngokuhlakanipha, khumbula ivoti lakho lizobanika isikhathi esiningi ukususa abomdabu emnothweni wezwe. Ngiyazi ukuthi iningi liyakubona lokhu. Uthandi lona.